Umbuzo wami uthi njengoba mina ngingumfundisi akasho uNyazo wezodi ngiyazisola ngawe. Nathi umuntu unemali iyakuyashaya insizwa yathi hayi mina ijazi leli ngiyolithenga nginazo ingane embili sayibona seyilembethe. Nazi inkinga engaka esontweni abantu bafuna ukugcotshwa bonke esontweni. Yini inkinga kwenze njani? Isono inuka. Inkinga lapha esontweni kuyakhuzwa kuyakhulunywa bonke abantu lethu unyazo ukuthi umsebenzi yaphika. Yiko ngokusho ngemsebenzi omungathula ngomlomo. Ngaba sikho kule nkinga kube isonto liyadedelwa kumnikazi walo liphathwe unyazo lwezulisa. Umuntu onemali uyinkinga la esontweni ngoba uphula isikhonzi imali yakhe. Yathi inkosi la iyaphela iminyaka noma engamashumi amathathu noma amahlanu ufuna umshumayeli ozogcotshwa kuleli banga. Phela abantu abagcwele lapha esontweni bathena abaphathi bengabaluleli benzani. Benzani abanye abagcotshiwe abalobolile bakipitile kodwa abagcotshiwe. Umuntu ngomuntu akakabheke yena ukuthi yena ungumuphi usawuti noma usawuti odumele. Kodwa nalela into ezowenzeka kuwe. Lo mshumayeli bakho uzodliwa impepho uvuke. Yathi inkosi la iyaphela iminyaka noma engamashumi amathathu noma amahlanu ufuna umshumayeli ozogcotshwa kuleli banga. Useyibona awathathwe la majaji kusuka manje umuntu ehamba yogala bese yanikwa. Noma sekuyingayichingi nje namhlanje ukugcotshwa. Mazi noma funakala imali. Cobani bafowethu. Nawe ubuza indoda eseduze kwakho ukuthi indoda walobola nini washadiswa umfundisi nawe walobola nini sikhathele abantu abakipite esontweni bese bagqoka amajazi ngoba imthetho kuba uyazi ingakanani belalwa amakhosikazi ethu. Useyibona useyibona lokufakela engqondo useyibona ngoba bonke laba bantu inkosi yamakhosi baqhamuka ezweni izwe inkosi ligcwele inkohliso. Abantu bayagcobana. Abantu abasabheki nokuthi lo muntu omgobayo sobona lo muntu uyagoba yagcotshwa. Angazi nalo abantu onopenda ukugoba. Uthatha lokho. Lize nibe nokuqonda kunye. Uqonda kwethu kube kunye okuqinisileyo. Uhamba kufike isikhathi kube nabafundisi abawufundisa lokho abakuthandayo kwabo. Inkosi yamaNazaretha ningibizelani ngokuthi inkosi kodwa engikusho anikwenzi. Utshela kwakhe kuqopha phambi kwabaNazaretha kwankosi. Ungalethakuka phambi ubusisa ungaqwisile. Hayi abathathu amajazi bafuthu. Ubona enhlasutha. Msubeli ugqokeni ingubo nomuntu nje uphethe niphi bakhe. Amazi mkhokheli ngoba uhlobe kahle phela wehlukile kwamanye amakhosikazi. Naku kumnyama emahlombeni akho. Awuyakhokhela imakhosikazi wethu. Amazi kahle. Noma mhlawumbe lesifika sokuhlobisa nje amahlombe angazi. Ngiyaxolisa ngisho njalo. Wena ufuna ukuphika. Be careful. Uganwe nini? Uyasibona lesiphiwo sicela ukuthi kufakele inkinga manje. Angiyazi inkinga engaka esontweni abantu bafuna ukugcotshwa bonke esontweni. Yini inkinga kwenze njani? Inkosi yamaNazaretha Umfundisi agcoba omunye umfundisi. Bafundisi najikapi. wena ufuna ukuphika. Be careful. Wakhala nini ukuphendula abantu? Ingakhe waphayisa ngejala inkomo kwethu mngaka. Utshela kwakhe kuqopha phambi kwabaNazaretha kwankosi.
ubani othaguka phanga ubusisi ungaqwisile hayi abathathwa amajazi bafuthu ubani enhlasuthi msubeli uma ngomthola usho njalo Hezekiya 3 verse 18 uthi uma ubekwe phambi kwabantu yenza kahle Awu. Isono inyuku. Umuntu olulekwa kaningi eyenza intamo yakhe ibe likhulu wafohlozwa masinyana shiya ba Uzawuba ngumholi yini walaba bantu lokuphakamela phambi kwabo na? ngokuba ukuphakatha kuyisono sokuhlubuka. Ayi. Kulukhona kulenkonzo. Bonke abajayele isiphila. Uyamangala ukuthi hawu. Sesitaba bakhokheli bonke kanjani manje? usale nje waqweswa nini ngoba phela khona bokwabazi baqwesa umbethu ufaka isiphiko kodwa uzawubona umshado nakhe naye sikhumule isiphiko bazakuphathela uthi ungaqwesa ubuyisithathe Bakho kuzodliwa impepho uzufe. isidawu siphi uhlaleleni phakathi kwethu ngoba wena ufanele Ushembe-uPhelele. ubonakala ngokungahloniphi umuntu uthi awudotshwanga ndawo uphethe umuntu ngoba isifo esiphethe abantu emhlabeni esikwenza uxabana noNkulunkulu lamhla wehlela isifo sokwazi kakhulu. Thina njengabantu basemhlabeni siba nenhloso endaweni engafanele sibe nenhloso kuyona. ugqoke ingubo nomuntu nje uphethe liphi bakhe ubonakala ngokungahloniphi umuntu uthi awudotshwanga ndawo uphethe umuntu Akungabi umuntu oyisidakwa ozogotshwa futhi angabi uhlanyalwe nabantu. Ivale mfana ngichaza nabantu ivale mfana. Ushembe uphelele ebuhleni bamaNazaretha.